Amaphoyisa aseGauteng aphenya isigameko sokudubula esenzeke ehostela laseDube eSoweto izolo ebusuku. Kubikwa ukuthi izisulu ezine bezihamba kuleli hostela zaqondwa ngabalisa abangaziwa ababili abavele bavulela ngenhlamvu bebhekise kuzo. Isisulu esisodwa sidubuleke sashona kwathi-ke ezinye ezintathu zasinda ngokulambisa. Izisulu kukholakala ukuthi bezikhankasela iqembu umkhonto wesizwe kuleli hostela. Leli qembu namhlanje likhiphe istatement eliqinisekisa lesigameko. Lithi-ke amalunga alo amathathu aphuthunyiswe esibhedlela iChris Hani Baragwanath eSoweto, kanti-ke kwembulwa kwembeswa kuwo. Okhulumela i-MK Party uNhlamulo Ndlela uthi umufi okunguThokozani Nzuza udutshulwe amahlandla amaningi washonela endaweni yesigameko. Kunezinsolo zokuthi lamalunga e-MK Party acishelwe ugesi kuleli hostela ngesikhathi ekhankasa. Kepha-ke izinduna ngaphakathi zithi bezingasiqaphele lesigameko, kodwa-ke akekho onegunya lokucisha ugesi ngaphakathi ehostela. La ngasohlangothini lokucisha ugesi, induna ayinalo ilungelo lokucisha ugesi futhi ayinalo ithuluzi lokucisha. Abantu abacisha ugesi iCity Power neEskom abanamathuluzi okwenza lokho. Phela makungakho induna enjalo enalowo mathuluzi singazi thina kuyicala lokho. Kodwa sicishelwe iEskom, sivuselwe futhi iyona, sicishelwe iCity Power, sivuselwe futhi iyona.